Gama Stephen Ngaka Nale ngavela 1935. Oh, fika la kimi ufanele uhloniphe, but respect enkulu kakhulu yiyo engibeke kule minyaka lena. Ngiyathanda ukufunda iy'ncwadi njalo nje ne-TV uma ikhona ngiyasebenza. Ngiyayithanda i-TV ukubheka khona lapho izindaba. Ngiphila kanjalo-ke ukuthi kwesinye isikhathi bake bangihlapulise nje ngobhiya ngiphuze kancane nje, hhayi kakhulu. Uzofike lapho-ke ufanele urispekte, uthembele kakhulu kuNkulunkulu. Bahambe baye esikolweni abantwana bafunde, sports bangasiyeki, into enkulu kakhulu. Necawe isonto bangasabi ukuya esontweni, bahambe bathandaze, uNkulunkulu uzabanceda. Nethemba linjalo ukuthi konke kunjalo kufanele uthandaze uma umuntu, uhloniphe, ubone ukuthi into zakho zizohamba kahle. Uma uhamba esontweni ihloniphe, inhlonipho kakhulu yiyo engiyithandayo kakhulu. Ukumuva, ukuhamba, ungafuni u-transport every day, ufanele uku-exercise, uhambe ngey'nyawo, ubonise ukuthi uyaphila uyindoda. Kuye nje ozasinceda namanje kule competition mhlawumbe uNkulunkulu uzanginceda ngiwine le competition, umthandazo into ekhona. Okay. And then mkhulu, if ungawina i-competition, yini into ozoyenza? Into yokuqala ozoyenza if ungawina le competition? Hey, ukuqala ngizozama ukuthi abantwana bami babuye bangene esikolweni, balahlele esikolweni futhi. Ngoba khona manje kunzima ukuthi ngingababuyisela esikolweni, indaba yokuthi iy'mali azikho. Manje leyo-ke izanginceda kakhulu ukuthi